ukuthi kuke kube nalezi inkulumo evezwa abanye babafundisi abanye beinkonzo mayelana nokudisa kaShembe. Lento namanje isagcwele kakhulu kubantu. Ngicela ukuthi kunikeze nje iminute ukuyi-address kahle lento lena. Ngiyazi ukuthi isikhathi sincane ukuthi ngempela kuyiqiniso kanjani ukuthi umprofeti uIsaiah Shembe wayentabeni enhlangakazi wazama ukundisa wayesiyalimala. No, leyo nto ingamanga hlaza kokuqala nje iqiniso layo ilelo. So yayitulo le mission zibamsene nohulumeni wakudala ukuthi aqedwe ngoShembe. Akathi mayise ehambile uShembe bese kwakhiwa amanga kuthiwe wandiza ukuze lento ibizwa ukuthi i-character assassination kwaqedwa ngoShembe ngoba inhloso yemission zazingafuni ukuthi uShembe arecognize njengesonto kanye nohulumeni wakudala wayebizwa ngemovement yabantu abamnyama ezovukela uhulumeni. So ukubambisana kwemission kanye nohulumeni kwenza uShembe engathathwa njengesonto abizwe ngemovement. Ingakho wenqatshelwa ukuthi akhe indlu yesonto ngoba kwakuthiwa imovement. Ingakho wenqatshelwa ukuthi ashaye insimbi yesonto kwathiwa imovement. So ke into edala ke ukuthi eyadati lawo manga andiswazi izinkolo zobuKristu ngoba zayifuna ukuthi uShembe inkolo yobuNazaretha iphele uMnaziqede ngoba impendala ke le nje ubona nje namhlanje sithuka abantu abathi bangabapostoli impendala baqale bayenza lento bebamsene nohulumeni wakudala wencindezelo uqeda ngobuNazaretha uqeda ngoShembe and ngenhlanhla abazange baphumelele. Namhlanje buvukile uMnazaretha ngezwi likaBaba Melusi kumaNazaretha kaNkuluNkulu.